athi hayi cha kahle kahle phela sekufika isikhathi manje sokuthi nawe unyusa izinga lakho yabo. Ngoba mangikhumbula kahle ngangisahamba ngeethos ngaleso sikhathi ngisaphila nje kahle ubone kodwa ingane zasekhaya vele lapho lezi amantombazane no-Red vele ayise kuma university kahle sebeqala nje vele nabo sebephila impilo nami lengiyiphuphayo. Athi lo baba kayi ke manje sekuyisikhathi ke manje sokuthi ke sithi ukunyukela isigaba ke manje ngegazi lomuntu. Eyo Ngiqale ngiyibuke lento ukuthi hayi ayingeke ayixolise kulo baba emtshela ukuthi hayi mina baba hayi ngeke ayabona sasingavumelananga ngalendlela decent date yeah hayi asuke enza izithembiso kwangithembiseka ukuthi manje kahle kahle phela kusho ukuthi ke manje ngoba phela kahle kahle lento mina ngayimema ngayilethe ekhaya ayikho ke into angayenza manje kusho ukuthi izoyikhethela yona ukuthi ifanele yenze njani la ndona ngayivuma ngoba kahle kahle vele isimo sasisingiphoqa ngangasenganako ukuhlehlela ngemuva yeah shuthi uyakhumbula nina beke ngathi kona benginabafana ithimba labafana abathathe beke ngaliqasha ukuthi bangishisela amanqina ngoba bese ngedileke manje sekukhona nje nezinhlangothi ke zezinkukhu seku serious sekuyibusiness elivulekile nje likhulu sekuyibusiness inkinga nje imali imali nginikeza yona kwayilona lali lincane kunemali engangiyithola sure so wena nduna yami into eyenzakalayo la ngaqala ngomfana lawo yedwa shuthi ngephutha ngiziqhenya futhi ngalokho ayiziqhenya ngalokho nduna waphoqa ukuthi kuba ukuthi uyasoxongeka uyawushiya umhlaba unikela ngaye lapha nduna namanje ngisasha ngiqhenya ngalokho isinqumo nje nami engasithatha ngokuba greedy yena kanye umfana oyingxenye labafana okuphushe nabo kusuka phansi usubenza iminikelo manje ezintweni zebusiness lakho impela nduna kwakumele ngikhethe phakathi kwakhe umfana wangaphandle lo ngimqashile nezingane zasekhaya igasi lami Inabankashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela sanibonani ohlelweni olubizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika le Black Live TV kamalami King Sichaka ngokaluqa. Phinde ngibingelele ngane ukuthi ngithemba ukuthi niphilile ngahle. Qhubeka nje nisubscribe and like and comment nibe ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku. Sibonga kakhulu futhi nemibuzo neyiphosa yasikhulisa iyasiqeqesha nathi ukuthi sibuke hlangothi zonke masibuka indaba zethu. Okubalekile ke ngathi ukuthi sizoqeqesha abantu ngokomqondo ukuthi yonke into abayizwa ngaphandle bakwazi ukuyicabangisisa kahle before bathathe uaction ngayo ngoba kungenzeka ukuthi lento oyicabangayo ucabanga ukuthi isolution ezinkingeni zakho kanti yona ezoletha inkinga tu. Kodwa ke kasigijime sodabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi umfowethu esinaye namhlanje uzoxoxa ngani kwenze njani nobani kuphi sasekuphi thina mfowethu asibingelele bodi ninjani sekhona qhawe lami kahle kodwa hayi akufani nathi nje inkinga umuntu abhekene nayo yeah mfowethu lapha siqale nje ubani ubhuti igama lami bhuti mina nguSambulo yes bo nguSambulo ngihlala eNanda yebo so mfowethu awusathi usibeke mhlawumbe eNanda nefamily yakhe ifamily yakho ikhulele kuphi uqhamuke nje usenanda noma khona niqhamuka khona senihlala eNanda kahle kahle ilokhuzana ifamily yami siqhamuka nayo kwaMakhutha okay and then ngokuhlala ke nokufuna imisebenzi nani nezikole saseseza la eNanda yes nginosisi nje about 2 sure bese kuba yimina ubhuti omdala nginosisi about 2 okay abazali basaphila futhi bobabili so emfundweni kuhambe kanjani uyile esikoleni hayi emfundweni futhi ngabe ngiqamba amanga mfowethu hayi ngabe alibhadanga hayi ngaye kanje kuye no7 ngase ngahlukana nesikole ngezizathu ke but mhlawumbe ezingezazo ezizovela khona na okay mhlawumbe kuma wathi uthi fahla nje sizwe ukuthi ifamily yakho ayifamily enjani rich poor iphana nendawo zayithini ayibhuti wami ngabe ngiqamba amanga mangathi ifamily yami yayiphuwa yayingekho phuwa futhi yayingacebile kwakuyifamily nje ephila impilo enormal okay mina ke lo owafika ngafika ngazozenza ngazi ngokuba greedy kwami ngafika ngazofuna ukuthi iphile impilo lapha phezulu ngani kwakwenze njani angithi yona le nkulumo bhuti wami le engiletha la le eyagcina ukuthi kuze kuhamba ngiba umuntu ogcina ethatha lento sure ngendlela yokuthwala kushuthi na bhuti la into eyenzakala njoba ngumuntu onenhliziyo engaphandle ongafuni ukwaneliseka kunjalo vele ngale ya cha sengifundile phela ngathi nami kwakudalelwe vele ngokaNkulunkulu ukuthi ngifunde ngegazi ngale ndlela so into eyenzakalayo lapho bhuti wami
kushuthi uyazi noma usakhula umfana ukuthi ukuthanda izinto ezenziwa abanye intombi kanjalo yabona nje so bengenayo inhlanhla mina lapha intombi nje bezingangithathi notice nje yabo nje into yami nje emahliphihliphi zibona nje umgodongano okwanje uyayibona nje leyo nto leyo futhi nomfethu so hayi kwagcina kuhamba ngoba nganginane business yana lokhuzana business analami nje lincanyana ngidesa khona amanqine ezinkukhu amakhandazo futhi yabo nje ingxenye zezinkukhu ngoba noyibindi nje zezinkukhu hayi so nduna ngabona ukuthi ayinali business lami leli aliyanyakaza kodwa futhi alifiki la umbona wami ufuna ukuya khona noma umhawu wami njengoba ngisho ukuthi inhliziyo yami ngaphandle ayinganelisi lento engiyenza la nana kuba umuntu no right yona yanelisa kodwa mina ngoba inhliziyo yami ngaphandle ayizange izisondele ngisho enganeliseni so into eyenzakala nabhuti la ngigcine ngihlangabezana nenamba newspaper ekhuluma ngokuthwala namanana phansi umkhulu usibani azi noma ngamdalula negama lakhe umdaluli sebasishaya manje masibadalula base barabhela hey ngoba laba okay kushuthi umkhulu uthizeni lo ayingithatha inamba yakhe ngiWhatsApp ama ngiWhatsApp ake ngimtshela ukuthi hayi mkhulu usibani sawubona decent death ngichaze bese ngichaza nesifiso sami ukuthi ngifisa ukuthi kwenzakaleni kanjalo hayi kushuthi umkhulu athi hayi no thatha nawo ama direction bese ngiphathela isimo semali engango 7000 wayethi ufuna u7000 sure kushuthi nami vele lo 7000 lo bekuyimali engiyibeka la businessini lami ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyoshaya ucode 14 ngazi ukuthi ngiyabalansisa ukuthi mangingalungi ngala ngidonsa ama truck ngala so ke hayi ngiyeke angifike ngushaya phansi ngempela lo 7000 angichazeleke imigomo nemibandela ukuthi okay njengoba sekunjena ke manje fanele ngiavoid 1 no 2 kanjalo step by step ngokwestep zakhona so ngithi mina ke ngoba vele la ngoba khona ipart time mention ukuthi hayi akufi umuntu konke nje right ubudara mina nje ngidila nezinkukhu njengoba ngidayisa izinkukhu nje shuthi kuzoba ukuthi nje mina ngifida izinkukhu ngifida lokho okuthiza azobe nginikeza khona yini le uyabuza ukuthi yini noma mhlawumbe uyathatha nje na bhuti wami angifuni ukuqambela amanga ngoba ngathi ngiwashaya amaphepha phansi emali yayisivele lapha nijumbiwe ngesaka yabona lo angazi noma iphuma ngendlela ethize isimo somoya ukuze ikwazi ukunqaka izinkukhu understand kodwa angayithatha ijumbiwe futhi uyibeka lapho iboshiwe ngiyibeka nje vele ijumbiwe futhi ngiyakhela into esabukokwane enhle kodwa futhi ehloniphekile nje kahle ngendlela eright yabo ngiyibeka lapho ibe sijumbana kube ukuthi njalo ngabo 12 ebusuku kufanele ngilokhuzana ngithatha inkukhu ephilayo lamthuthu ikakhulukazi isikhukhukazi ngisibambe ngisiphose phakathi kanjalo ngiloye ngenzeka kanjalo nami ngiloye ngibona qhakaza kahle into zami ngoba ngaze ngaqasha ithimba labafana abathathu ukuthi bangibambele intambo ekhona la endaweni yakho yes ebusinessini mana ke akungibeke ngicacela ukuthi njengoba wona yeke esikole nje uthe khaya kini beni ingasweli ubaba wakho benzana abazali in fact bebenzana empilweni ubaba wami mina ube usopolitiki kodwa njengoba usopolitiki nje ube umuntu futhi oyithandayo into zemithi nani so lesi sinqumo mina engisithathile besingahlukile kakhulu vele nento eyenzeke ekhaya ngoba impilo zakhe vele lezi upolitiki umuthi nani into vele nje kahle ekhaya ngoba ngikhumbula nangelesi sikhathi lesi ngisamncane ngisawumfana omncane yabona ngesikhathi ngoba wayeqala nangabo ubukabi kancane nani ithini esasichamela ibhamu lapho kuze kuthiwe nje ngisho ngathiwa wenze njani ugqirhi wenze njani iyangena so nje into nje vele esingayixwaya ekhaya nazi nani njengoba nichamela ibhamu nje nenzela ukuthi ingene inhlawu noma ngathiwa noma kwanga-understandeki kahle ngalesa sikhathi nomuntu wesajabulela nje ukuthi hayi mina ngiyasazi yabo nje lento leyo nje ubungane leyo nesibhamu sakho nesichamelayo hayi sesami right ke nduna sekufika isikhathi ke la usunebhizinisi usulanda lento kuphoswe izinkukhu awusiqhubekele neso story sizwe ukuthi kwasekwenzekani kwahamba wazowafika nduna yami inkinga ke la yaqala ekutheni mase ngiyiphonsa inkukhu ibuye ibuyelana iyabuya yabo nje ngesivilini ngiyisa ngaso ibuya ngaso uma ngiyiphonsa ngolaka ngiyijikijela ngolaka ke manje ibuya ngalo ulaka hayi niyaxoxa inganekwane nini ima-ke ibuya ngazi ukuthi umuntu oyijikijela back le effort engiyifaka ngayo nduna ngazi ukuthi kunomuntu oyijikijela back
Yo. Xoxa mfowethu. Shuthi ngoba vele umkhulu wami lo ngizothi umkhulu wami phela. Yeah. Umkhulu lo kwakuyena wanginika lento. Shuthi siyaxhumana vele kwaTsapha akanankinga kahle. Ngaleso sikhathi ngoba khona isikhathi la hamba khona wangihlubuka. Hayi ngim WhatsApp hayi bomkhulu. Manje nangi phela lo ngimnikeza inkukhu eyinikeza mina back hayi. Athi hayi cha kahle phela sekufika isikhathi manje sokuthi nawe unyusa izinga lakho yabo. Ngoba mangikhumbula kahle ngangisahamba ngeEthos ngaleso sikhathi ngisaphila nje kahle ubone kodwa ingane zasekhaya vele lapho lezi amantombazana noRedville ayeseko kuma university kahle sebeqala nje vele nabo sebephila impilo nami lengiyiphuphayo. Athi lo baba hayi ke manje sekuyisikhathi ke manje sokuthi ke sithi ukunyukela isigaba ke manje ngegazi lomuntu. Yo. Ngiqale ngiyibuke lento ukuthi hayi ngeke ayixolise kulo baba emtshela ukuthi hayi mina baba hayi ngeke ayabona sasingavumelananga ngalendlela decent date Yeah. Hayi asuke nje ithembiso kwangithembiseka ukuthi manje kahle phela kusho ukuthi ke manje ngoba phela kahle lento mina ngayimema ngayilethe ekhaya. Ayikho ke into angayenza manje kusho ukuthi izoyikhethela yona ukuthi ifanele yenze njani la. Ndona ngayivuma ngoba kahle vele isimo sasisingiphoqa ngangasenganako ukuhlehlela ngemuva. Yeah. Shuthi uyakhumbula nina beke ngathi kona benginabafana ithimba labafana abathathe beke ngaliqasha ukuthi bangishisela amanqina ngoba bese ngedileke manje sekukhona nje nezinhlangothi ke zeinkukhu seku serious. Sekuyibusiness elivulekile nje likhulu. Sekuyibusiness inkinga nje imali imali enginikeza yona kwayilona la lincane okunemali engangiyithola. Sure. So mayona nduna yami into eyenzakalayo la. Ngaqala ngomfana lawo yedwa. Shuthi ngephutha ngiziqhenya futhi ngalokho. Ayiziqhenya ngalokho nduna waphoqa ukuthi kuba ukuthi uyasoxongeka uyawushiya umhlaba. Unikela ngaye lapha. Nduna namanje ngisasha ngiqhenya ngalokho. Isinqumo nje nami engasithatha ngokuba greedy. Yena kanye umfana oyingxenye labafana okuphushe nabo kusuka phansi usubenza iminikelo manje ezintweni zebusiness lakho. Impela nduna kwakumele ngikhethe phakathi kwakhe umfana wangaphandle lo ngimqashile nezingane zasekhaya igazi lami. Yo. Qhuba mfowethu ngiyezwa. Shuthi nduna ke cwebeka hayi umphakathi ungayinaki yonke lento. Umphakathi waseNanda ke nduna umphakathi onamandla uyayifikela futhi. Hayi inganakeki ukuqala ke la kumfana lo oqala lo umsizwe wami oqala hayi ingakube nje into hayi. Ayikuthese ngoba ngathi mangisuwalo ngalandelisa ngalo ngathi sengisenhlelweni zalo wesithathu ngoba ngiyawabona amandla ukuthi ayibona kunamandla ayanyuka amandla nanoma ngingasa appreciate ndona manje ngiyabuka ukuthi lempilo esengiyifundisa izingane zasekhaya manje zokuthi umuntu ashayela imoto yakhe ayithandayo impilo besingakaze sibe na noma besingaxakekile kodwa lempilo ukuthi umuntu athathe imoto ayithandayo aye la ayithanda khona adle into ayithanda afunde la lo mpilo ngizoyimaintain kanjani ndona mase ngithi ngiyamuncula manje okusho ukuthi ngithi mina angilambele ezengane yayizwa lo nto ndona so nabazali njengamanje ngoba nje usumaCapha nakusale badependele kuwena badependele ubaba ke lo nenkani yeah ubaba ke lo nenkani hayi ubaba hayi unenkani kodwa nje uma ingane zasekhaya hayi ba right kodwa ubaba kaya kadotoseki hayi kwaye manje hayi akakabi happy yini ehlo baba ufuna ukwazi ukuthi imali velaphi and well understand le business engilenzayo ukuthi asobe la nginika imali engaka lisa kulesi sigaba now mfowethu qhubeka wahamba lo mfana oqala ithini into uyangcwabeka kancwabeki kwenzakalani mamphosa vela aphelele kanjalo nje okay ndona oqala angifuni uqambela amanga ndona oqala wangcwabeka oqala owesibili kwaphoqa ukuthi awuthengelala okushola ukuthi amuke ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ndona izogcina manje seyifuna ukuthi ngempela manje yenze kube nzima kakhulu hayi wahamba kwawuthengelala lo wesibili lo wesithathu uyena ke lengangifuna ukubudla bukhoma ngoba kwase kufaneleke manje ukuthi lento iqinisekiseke ukuthi ya ngisengiyayimela ke lento manje engayithatha usayivuma ndona even though umlapho wakho wayethe akunagazi niqala wayengithembisile ndona ukuthi cha akunagazi and WhatsApp akusamtholi isefonini akusamtholi manini madoda aningichazele ngihlale ngifuna ukuyizwa lento uma abantu befikela ukuthi
kulezi nqumo eniyithathayo ngiyakuzwa ukuthi uthi ukuba greedy kwakho nokuhawukela izinto ezimore ukuthi uyayicabanga ngempilo yomuntu such as uma wakhe omzalayo ukuthi uma ingane yakhe sekuthiwa ishonile wena de isebenza nawe uyazi ulwazi usizi la kubo kuthini masubona umzali waye ekhala uwazi ukuthi unesandla kuleyo nto le ayona nduna ngifuna uqamba manga into enzima kakhulu into enzima kakhulu ngoba manje nduna hlahle into nathi suke sesizama ukuthi mhlambe sicishe ngayo nembeza ukuthi kube ukuthi okay ngoba ubo umsebenzi wami mina ngizokhulumelela amaside angazi amanye benza kanjani ukuthi like ulokuzana umncwabu uzokwangamala wena wonke yabo kube khona nemali okwesula inyembezi ukuthi hayi mhlambe negrocer thizeni mhlambe for isikhashana esingakanyana nje ukuthi okay mhlambe lo 6 months igrocer nithengi like iqondene nathi yabo lokho kugeza igazi nje phela yiloko nje ndone kodwa ngiqhenye lona ngifuna uqamba manje njengoba lento bikhambela kahle ubona kathi yaqhubeka yaphambili sekuyini inkinga yini ekubeka la andona mina ngisayifuni lento why sayifuni lento mina ndona yabona ubungavugcina kanti ngalopana ukugcina ukubulala andona ngifuna uqamba yabo nje kumanje njoba lo kahle kahle umuntu onamandla ukuthi ndona ngicabanga ukuthi ongakwenza ukuthi ayithobise lento uyena lo babe ngingasamthole efonini nansi inkinga la ikhona manje ngoba ngiyazama ukuxhumana nezinyanga zifike ezinye kube khona ezikwazi ukuthi zigudluze kona umthwalo uya ngokuthi kodwa akathi monke yeah aya kukaphumeki khona isakhona ingxenye yami engisezwa nami spirit ngoba uyasizwa spirit ukuthi cha kahle kahle kusakhona umino lapha so uma uyibuka yonke lento njengoba yenzeka nje awubona umndeni wakho usengozini mhlawumbe in future ukwenkulu ndoni ukwenkulu ingozi in between manje uphatha ukuthi uyotshela abazali balezi intwana ukuthi zahamba kanjani ufanele utshele ifamily yakho kwenzakalani especially baba wakho njengoba vele kusola izingane zakini ziyafunda and seyijwayela impilo esoft kusofa sacrifice izinto eziningi for lento lithini lakho lokugcina uyafuna ukuyiyeka lento noma ufuna kwenzekeni ufuna kuqhubeke noma ufuna kwenzekeni isiphi izathu noma yipi into ofuna abantu lapha emakhaya noma izinyanga esinazo la ekhaya sikusize ngayo cha mina bengicela bandla ezinyangeni ukuthi zingisize bandla kahle kahle lokhuzana lo mkhakha engawukhetha angisawufuni angisawufuni sengizame ngakho konke okusemandleni ngizama ukuthi ngikhokhe imali ukuthi kugudluzwe kona bayazama ukugudluza kodwa angicathi akukafiki lapho ngicela nje aphakamise isandla nje ozizwayo azongilekelela engixolisa kakhulu futhi nasemndenini Nkosi yami le yabafana ababezongisebenzela befuna ukushintsha impilo emakubo kanti vele sekuyilendlela ngixolisa kakhulu na umphakathi le maye le mpahla yakho igcine okweni sekhona lese okweni nduna yona ayisekho kodwa kusakhona into enokwenzeka engayi-understand kahle but isijumbane straight asisekho angazi noma yazalela noma yakhela noma kodwa nje kusakhona into inkomba nje ekhombisayo ukuthi wona kanti lento awukwazi ukuyibona ngamehlo siqo hayi nduna ngifuna uqamba manga angaze ngize ngizame ukuzivula isijumbane so wazingani mayengasekho noma isekhona uba uthi inyanga ngithi awuyitholi manje inyanga ezokwazi ukuthi ilokhuzana cha sengisho umnikazi wento angithi akakuphenduli umnikazi wento akangiphenduli nduna kodwa manje angithi isijumbana asisekho but kusabonakala lapha ukuthi kunento ehlala yenzeke la uyayibona alright kunento ehlala yenzeke la kwesinye isikhathi ngifice kunombhudukane nje kunombhudukane nje ubona ukuthi ibhizi le ndawo lengangibeke khona kulesi sijumbana ngiyakuzwa phela sithemba ukuthi abantu bazokwazi ukukusiza lapha ekhaya abakutakulela lobishi la kodwa ke elakho lokugcina seluleka omunye onenhliziyo engaphandle njenganawe ofuna izinto ezimore njenganawe uthini usugcina ayi mina ngizothi nje kumuntu onenhliziyo engaphandle njengami ngiyacela bandla ukuthi kube ukuthi makudalela ukuthi ngempela mhlawumbe uphila impilo nje emnandi right izoza ungazama ukuyihlangabeza mhlawumbe wenza amaqhinga ngoba siphila ngamaqhinga ethu siphila amaqhinga kaNkulunkulu Fred asibonga kakhulu isikhathi nethuba nje ukuthi ufike uzogonyoluka uxwayise nabanye abantu bakithi asebebhubhile ke nokho sibonga cha hayi Nkosi ibusise phela
Alright-ke la iBlack Live TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika. Sibuza nje sijula sikhuluma ngezinto ezithinta abantu nokuthwala. Njengomuza-ke ubhuti uthi yena kusukela emncane inhliziyo yakhe ibingaphandle ifuna more enganeliswa yilokho khona. Iyona into yamholela ekutheni azanikezwe into agcine egcineni engasakwazi ukuthi imsebenzele ngendlela ayethenjiswe ngayo njengoba isibonakala ukuthi gudla iya straight emndenini wakhe. Uthi abafana kade bemsebenzela bonke sebegcine ngokuphangalala ngenxa ukuthi bebenza umhlatshelo walezi zinto zakhe. Asazi ukuphala kwakho ukuthini lapha ekhaya kwi-comment section ivuliwe, ivulelwe wena ukuthi uphawule size ukuthi ucabangani kuthini ekhanda. Makukhona usizo nalo ungasithinta simsize ubhuti simtakule simkhiphe kulento. Kabala Mkhize Chaka ngakaluqa okwamanje anisaleka. It's the Black Live TV.